Ngemva kokusocongwa kuka-DJ Warras, amaphoyisa aveza ukuthi anomfanekiso okubonakala kuwombulali oluke izimpithe ekhanda kanye nabanye ababili, kanti lona omunye wesithathu ugqoke impahla ebukeka sengathi umfaniswano wonogada. Ukhomishana wamaphoyisa uyakuphika ukuthi ihlukene phakathi SAPS ne-GMPD ngophenyo. Yize kunjalo abakwasidlodlo sebemhlonzile umsolwa. A suspect has been identified and he will be arrested. I'm sure before Monday we will have the suspect arrested. He's a known suspect. He will definitely, if not today, but over the weekend, that suspect will be arrested. Kusenjalo umndeni, abangani, izihlobo nabebambe nabo emkhakheni wezokusakaza babuthana enkonzweni yesikhumbuzo sika DJ Warras ebigcwele umunyu eOakland Park eGoli namhlanje. Umngani wakhe ongumsakazi uchaza uDJ Warras njengomuntu obengumlamuli ezwana na wonke umuntu ewusizo futhi engesaba ukubeka umbono wakhe. Warras mngani wami, ulale ngoxolo. We still had so much work to do, so many podcast episodes to film, so many leaders to hold accountable, and so much money to make. We'll miss you, Mfowethu. I hope there will be justice for your brutal exit from this world. uDJ Warras ubelithanda izwe lakhe enamahlaya, ishoshovu futhi ezifela ngomaskandi. Kunzima emndenini ukwemukela. Today I must say this plainly. It was a gun in the hands of evil that stole my brother and that stole our brother. He spoke about this very reality, about how death moves faster than healing, how violence is normalized while accountability is delayed. uStock ushiye emhlabeni izingane zakhe ezintathu, umama nezingane zakwabo. Ubeseneminyaka engamashumi ubudala. uWarwick Robert DJ Warras Stock usebenzele imsakazo iYFM, i5, iGagasi FM, wethule izinhlelo iLive Amp kuSABC1 iminyaka eyisithupha, nengicela ivisa kuMzansi Magic. Abengakaziwa malungiselelo umngcwabo wakhe.